Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namhlanje sizobheka ukuphupha uphiwa noma ubona imali yakwelinye izwe. Ukuphupha ubona noma uphiwa imali yakwelinye izwe eyamaphepha kungaba yiphupho elingabonisa okuhle. Leli phupho lingase libonise inhlanhla ezayo empilweni yakho. Lingabonisa futhi amathuba amasha ikakhulukazi emkhakheni wezomnotho noma umsebenzi, kodwa izinto eziphathelene nemali. Ukuphiwa imali yakwelinye izwe kungakhombisa ukuthi amanye amathuba azoba nemiphumela emihle. Kungaveza ukuthi kungenzeka ukuthi uthole okuthile okuzokuthokozisa. Ukubona imali yakwelinye izwe kungaba yisibonakaliso sokufuna amathuba angcono noma ukuphila ngezindlela ezihluke kakhulu. Kungaba uphawu lokuthi izifiso zakho azigcini kuphela endaweni noma ezweni okulo, kodwa unesifiso sokuthola amathuba avela kwamanye amazwe. Ukuphupha uphiwa imali yakwelinye izwe kungase kube yisikhumbuzo sokuthi uzoba nezinqumo ezithile ezizokwazi ukufinyelela kokuthile okuvela kwamanye amazwe. Ukuphupha ubona imali yakwelinye izwe kungaba yisikhumbuzo sokuthi udinga ukuqonda izinto eziningi ezinhlobonhlobo ukuze uphumelele. Ukuphupha uphiwa imali yakwelinye izwe kungakhombisa ukuthola impumelelo nokubonisa isifiso sokuphila ngokuthula nangempumelelo. Ukuphupha ubona imali yakwelinye izwe kungase kube uphawu lokufuna izixazululo ezintsha noma ukwenza izinqumo ezihlukile zokuthola impumelelo. Kungenzeka ukuthi imicabango yakho ingakwenza uphumelele. Ngamafuphi, zombili lezi zimo, ukuphupha uphiwa noma ubona imali yakwelinye izwe, kuvame ukubonisa amathuba, izifiso zokuphila kangcono, kanye nemizwa yokufuna ukuguquka noma ukuthola impumelelo empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.